Omunye waduma ngoshunu wenkani, omunye waduma ngoshunu wenkabi. Wathi eze Red Nation neNkabi Nations neNkabi Records. Kupina la kufika khona lombukiso lona kusayimina futhi uMfowakeshe ngibingelele kulo lonke leli kaMthaniya. Ngithengisa nazo namhlanje ukuthi usuku la izolo kusuke enye impi phakathi kwaMthandeni igcwame elisha uMfowamanqele kanye noBig Zulu. Insizwa yale Bergville sidudulana izolo zidudulana ngendaba yokumbango nje ongatheni kodwa kahle kahle ke impi igcwame elisha kanye noBig Zulu ayintsha indala siyayazi bagadlene ngisho nasengomeni sike sezwe nje impela kodwa ke ngizoqala ngizofunda ke ipost ngoba phela indaba isuke ku Facebook ngizoyifunda nje ipost yegcoka melisha lapha na eqale yapost and then wase wa reply kuyona aka replyanga futhi yona ushare ipost uBig Zulu wabhala nakhe ukuphendula kwakhe emva kwenkulumo ebishiwe uMfowamanqele kodwa uMfowamanqele beyikhulumela nje eginqa nje njengensizwa nje uyazi ke na umdlalo wamajongo uthi unjani kodwa ke ake ngifunde lapha endaba lena kodwa lempi yaMthandeni kanye noBig Zulu yimpi ngempela ukusumela egadlana ngengoma futhi engicabanga ukuthi ke thina emcweni amaskandi mina ulokhu ukudlalisana lokhu ngcofana angiyangagxeka kakhulu njengabantu abaningi uyabona ngoba manje into lena kube into nje eyenzakalayo isikhathi eside emcweni amaskandi futhi ke kuhle ke mase kukhona abantu abakumanya ama-genre esiphinde singene kubo kodwa ke ngisacela ukuthi ngiwafunde lama post omabili ekaMthandeni kanye noBig Zulu indeke yaMthandeni ngoba yena ubeyipostele ngapha kanti uBig Zulu yena ubephendula ifundeka kanjena ke eMthandeni ufake nje isithombe sakhe nje esihle egqoka ishirt elihle nebhulu elimhlophe nje egqoke ebambile phela ngesihlalo singanqomi uyabamba uMfowamanqele ithi uyabona abafana bakithi mina ngiyindoda emayo eqinisweni layo futhi engaguquki njengoNkulunkulu yena owathi ulwandla lume le eThekwini ngempela lwamlalela lwamakhona ulwandla likaze sivuke seluntantisa amagundwane ase Alexandra eGoli cha lumile nje kwaZulu Natal futhi angeke lusalungiseka futhi into engeke isalungiseka ngiqonde ukuthi njengoba ngangishilo mabhinqa ngathi mina ngisenambangi la emculweni amaskandi ngizimele ngedwa entabeni ngibhoxa la ngithanda khona ngisemlapho namanje uma uzongiqokela lonke lolu quqaba lwamadoda opapapeni Zulu ubabize ngeimbangi zami ungamane ungiyeke njengamanje mina mntaka baba uhambo olalela lezi bhakubhaku zaseThekwini okuthiwa ngoJumbo angizona izinqa mina ngiyinsizwa hayi waphinda ke noBig Zulu ngapha wayiphendulela ke kuyona le kule post wathi yabona nje mangabe uzoba insizwa yempi yeminwe ko Facebook uba ngumsindo khona ngeke ungibize ngopapapeni sibhekene cha mancane amathuba omnsizwa la kuwe uliyelo bone usisidudu nje hayi yiyo ke leyo ndlela ke igadlele ngayo lezi insizwa kodwa ke futhi ke ngiye ngathi namhlanje ngiyehlanga ngapha ezantsi ngafica iphephandaba ikwi-front page le ndaba yabona ukuthi ke kahle inkulu le ndaba kumaskandi makukhona umbango omkhulu into iyatrenda ngapha nangapha kodwa ke thina sikulindele kuba kumaqha wethu kulezi insizwa ukuthi ke bakhipha ingoma silalela ingoma thina sithanda ingoma thina kuba bayabhinqana kanje babhinqana engomeni ngone sikufunayo thina hayi ku Facebook na ku WhatsApp nakephi